bayaxwayisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano. Yeah. Kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayohleka esontweni. Bayoba nani? Bayakuba namandla. Bayoba nosipakpak. Bayoba nani Constance? Bayakuba namandla. Ngizwa manje abantu abamethemba uNkulunkulu bayoba nani? Bayakuba namandla. Angeke babe ne-altar kanti. Lo mntu besengisho udinga amakhandlela awu-5. Lithi abamethembayo uJehova bayoba nani? Manje siwathola masingazi ba. Abangizwa labantu. Amandla siwathola masazi ba. It is the knowledge of God that activates the power that was planted in you during your creation. The knowledge of the Father Yada, that kind of knowledge activates power in you. Lana ubekwisandla besuthola amandla. Lana wazindoda besumukelisa amandla. Lithi abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba namandla bamukelisa. Unamandla onawo umfundisi akubekisa. Unamandla tholakala kuJesu Baba. Uwanikezwa uye. Hayi Peter Constance labantu abangizwa kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu abamenzana uNkulunkulu hayi abakhuluma ngaye but abamaziyo abangizwa labantu laba angibuye lapha hayi abakhuluma ngaye ngoba ungakhuluma ngaye ungamazi ukhuluma ngoJesu owamuzwa bamshumayela eTexina noma eStradina but hayi ophila ngaphakathi kwakhe. Ya ukhuluma ngoJesu ongamazi ngoJesu okhonjwa kuprofeta but akekho ngaphakathi kwakho. Lithi abamaziyo uJehova lithi bawumukeliswa ini Constance? Alman Constance bayokuba nani? Bayoba neHavani, bayoba neNajiwa khona, bayoba neFortuna, bayoba nani? Endaba isinge Fortuna le, endaba isinge moto lena, endaba inamandla. Abantu abanamandla vela kuJehova abakontrola lo mhlaba, amaguga lelizwe mamabuza ayosala ngapha kodwa amandla sihamba nawo. Abamaziyo uJehova bayoba namandla. Okwenzani Constance? bayakuba namandla baphikelele liphelela lapha. Can I have English version please? You see mina ngifuna ukwazi uJehova. Usisenyabazi abantu bomhlaba sengifuna ukwazi uJehova. So yabazi abafundisi wena kodwa afuna sale wazi uJehova. So yazazi indaba zabantu kodwa afuna sale wazi uJehova. So uyawazi amathoba sonto namatenda amakhulu kodwa afuna wazi uJehova. So yayazi imali ukuthi itholakalaphi kodwa kunomthombo ngeke uphuze kuwo. Litophuze kuwo aphinde ome. Abekho abantu bangaba unomthombo Baba unegama uJesu abaphuza kuwo abaphinde. Funda Constance ngifuna lama TV. Manje ngibona TV lana kana yikho. Funda lapho Constance, they that know their God. Funda. But the people that do know their God shall be strong. Shall be what? Shall be what? Kuna strength ba? Ezivela ngoba wazi uJesu. Yo. Kunamandla vela ngoba uyamazi uJesu. Kunethemba kuya ngoba wazana nenkosi. Ya. Kunendumise uvuka ngoba wazana nenkosi. Noma ngathi uhlala emuva esontweni, inkosi yami esilona siwazi uJesu. Uzusonke kangcono kunabasephambili ngoba wena wazana nenkosi. Kunomuntu onikezana amandla awathole shayishaya awakathole ndumbela atholakala kubani abamaziyo. Ayabashumayela ngayo abamaziyo, ayabahlabelela ngayo abamaziyo. Hayi mama ngikwazi Jesu, ngicela ukwazi. Abantu abazi zonke izinto abayibafuna ukwazi ukuprofeta, mina ngifuna uJesu. Abanye bafuna ukwazi ukushaya ama-tongues,
Kazi ngizifunela uNkulunkulu. Okunye ngifuna ukungithole nendlela. Bafowethu kuyongifika ngendlela kanisa kwethu. Mina into engiyifunayo manje ngazane ngekwazi athi uMaster Paul uthi manje ngimazi uKristu namandla okuvuka kwakhe. Into engiyifunayo le kanisa kwethu manje ngazi uJesu. Angikazi umfazi onomopho. Akafuna ukuba uPetro. uPetro khona. Akafuna ukubamba uJohane. uJohane khona. Akafuna ukubamba uNathaniel. uNathaniel ekhona. Akafuna nokuthi abambe uMaria. uMaria khona. Wathi ngicela nje mfana ngibambe umphelo wengubo yaJesu. Sinkinga yakho wena ufuna abantu abangane esontweni. Nakuhlebeka malula ngoba unabagana. Kodwa thina sinomuntu omkhulu. Igama lakhe uJesu. Ugameka malula uma unabantu abasemhlabeni. Thina sinomuntu esimazi ezulwini. Uyasitshelayo ukuthi sesiyaganga manje. Lithi abamaziyo uba. They that know. I want to know God. I want to know God. Yes, I came to a prophet to know about my problems. But before, ngazi ngenkinga yami ke ukwazi ngoJesu. Because ukwazi ngenkinga yami kuyongifakela ezinye inkinga. But mangazi uJesu sengiyazi ukuthi lo abazokubona ayiseku right manje. Ngoba sekukhona ongifikelayo. I want to know Jesus. I want to know those who know their God are not ordinary men walking upon ordinary ground. Binakikali be extraordinary. Masewazi uJesu. Inkulumo zakho zicela zibe extraordinary ngoba sowazi uJesu. Abantu baze bayibuze ukuthi lento ikhuluma uyithathaphi umncane kangaka. Noma bangazi wathi umdala kodwa abantu abangangawe abayazi ngemfihlo ngoba utholakala emfihlakalweni. Inkinga ngithola uJesu wase Hong Kong mana owakhiwa eMarabastad. Mina ngazi uJesu owazalwa uMaria eBethlehem naseJudea. Abekho abantu bamlana. Mina ngazi uJesu kanza kwethu ethi iBhayibheli wavela izazi esivele eMpumalanga siphethe something sathi uyinkosi ayingane sathi uyinkosi lo bathi sizalene into abekho abantu bamla kodwa ngiyakhuluma angithi abantu bajwayele ukwazi okunye hayi uJesu. Sazi amandla amarosari asiwazi amandla kaJehova. Lithi bawunikezwa amandla lithi bayoba namandla ngoba bazi uJehova. Impilo yakho iguquka mase wazi uJesu. You become a carrier of divine intelligence because you know God. Because you know yazi kenze kwambe nabantu bahlanganile bahlakaniphile bona ngoba awuqalanga labaqala khona. Le ndaba ayiqali ngezilimi abekho labantu. Le ndaba ayiqali ngezilimi. Le ndaba leyiqala ngokwazana nenkosi. Ya uzufika esigabeni sokuthi uthi onjengawe Jesu wamakekho ungakafiki lapho ibusammadanisa nabanye bonkulunkulu sokuthi useyakambona ukuthi uba usengakamazi. There is divine intelligence that only comes by knowing God. To know God is not intellectual familiarity, but this is covenantal proximity. Now isivumelwano sokusondelana komuntu. This is not by intellect, this is by intimacy with the Father. Abekho abantu bakodwa ngikhuluma nabona. You see now ufuna umazi uNkulunkulu ujule ekumazini uNkulunkulu. Ungamazi aphilisa kuphela. Umazi aphakele. Uhleli esihlalo. Isihlalo sobukhosi. Susugula phela but ungambona ahlele esihlalweni athi uHezekiya ngambona ahlele esihlalweni sobukhosi. Yebo ngiyabona amakherufa ngiyabona namaserafa ngiyazibona ney'ngelosi lithi kodwa ngase ngiyambona ongabona lehlo lenyama uthi ngase ngiyambona. As long as your eyes are able to see takumele kuthandazela every day. Noma kungavelani ngifane ngibone wena baba and receive. uJakobe bekaqoshwa umfowabo encwadini yaGenesis
iBhayibheli lithi aqamele phezu kwetshe wabona ingilosi zehla ezinye zenyunga. Ithi kodwa akaginanga ukubona lawo ngoba seeing an angel is not enough. You have to see Jesus. Bathi bayiphupha ingelosi kodwa bambona ubaba. Kusukela namhlanje ubona ubaba wena. You will see Jesus manifesting in glory in the name of